Ngwanaka, o tla impilo yakho izoma. Izoma impilo yakho. Izoma. Wena tswela pele. Hamba uye phambili impilo yakho. Lo muntu akabone uphumelela uya. Lebitso la Modimo le bokwe. Ngapha uthi uyathandaza but you are so angered. Igama lenkosi malibusise. I-enga yakho ivala ngisho nensebenzo kamoya ekumele ivule impilo yakho. Lebitso la Modimo le bokwe. Kunabanye abantu Nkosi impela nami ngize ngizibuze ukuthi kanti ngempela lo muntu lo unani? Lebitso la Modimo le bokwe. Umenze ngalokhu kungalungi. Umenze ngalokhu kungalungi. Umenze ngalokhu kungalungi. Nami ngisale ngithi kanti Nkosi motho o gante bothata bo kae? Lebitso la Modimo le bokwe. A ke tseba nkutlwa gore ke reng. Kanti inkinga yakho ile nhliziyo yakho lembi. O tshwere batho ka dipelo, o xabanisa ama-family, uwena muntu ohola ifamily ukuthi ifamily iye edrainini yonke. Igama lenkosi malibusise. Ngapha uthi uyathandaza. Ngapha uthi ungena inkonzo yesintu, but le nkonzo yesintu engenayo wena awunabo ubuntu. Igama lenkosi malibusise. Kanti le nkonzo yesintu ikufundisani? Ithini kuwe? Igama lenkosi malibusise. Ithini kuwe? Kapa yukuta mqombothi. Igama lenkosi malibusise. Noma ikufunda ikufundisani? Angazi uyangizwa na? Niyangizwa kahle? Niyangizwa kahle? I-31 ziyeza. Uma i-31 ziza sizabe sihleli la kanje sithandaza uNkulunkulu. Sicela ukuthi makuvuleke, makukhanye, makuqhaqheke. Omunye utla ba dutse ka ra tavern. Eyukuthi why wayehamba ena 14 years. Una 56 years namhlanje. Lebitso la Modimo le bokwe. Angazwa ngizwa na? Kumele ukuthi nangiyi-31 mntanami ufoste nanoma kunzima uze ensebenzweni. Uma uze ensebenzweni uzokhulekelwa. Uzongena ibhavu lakho lokuqala endaweni yenkonzo. Uzogezwa endaweni yenkonzo. Angithi bangikutlwa gore ke reng? Ugeza uqala new year yakho uyigezele enkonzweni. Ubone ukuthi impilo yakho iyoba njani. Nna ngwanaka ke ka pele ka mo ha ke batle ho jwetsa maka ngiphila ngomuthi ene ngiyawudla shem. Lebitso la Modimo le bokwe. Nanoma ungangena ey'mpahleni zami ungikhafela sihlalo. Igama lenkosi malibusise. Ene siyangisiza. Wa nkutlwa gore ke reng wena? Ene siyangisiza. Awubheke nje ungithanda kanjani. Akoshe ka mokgwa o ratang ka teng. Igama lenkosi malibusise. Lebitso la Modimo le bokwe. Uma ngiphambi kwakho kanje now uyafila ukuthi everything is well now, everything is fixed. Lebitso la Modimo le bokwe. Manje njengoba ngikunika le mpande uyisebenzisa. Le mpande ayikwenza uthandeke ube nesithunzi. Uma kuthi angikunika isiwasho ngiyokunika isiwasho isiwasho ngoba abantu bakini bathi bafuna isiwasho. Akere. Uma singale mina nawe kuyovutha. Kuyovutha. Ana ungizwa kahle? Ungizwa kahle kodwa? Manje because of ngithanda inkonzo yokuthi azinisi ndawo inanseli uzophola. E re ka lentswe fela uzofa o tla shwa. Le ngane iyagula kulokuthi le ngane le yayenza yabhabhadiswa nguJesu. Ngwana wagula washwa mushebile. Lezi ngane zakho zimoshiwe, zigangelwe abantu. Lo myeni wakho uyakuhlukumeza ngoba agangelwe abantu. O ntsa o re ke tla mo rapedisa. O tla ba o siya ngwanaka. Uma eqeda ukukushiya o tla bo le thata. Selekana divorce sikhathi sakhona umyeni wakho but wathola wena unezinto. Ka baka la hore o rata haholo wa shada with property. Sekumele manje niye half half. Lebitso la Modimo le bokwe. Ha ke tsebe nkutlwa hantle ntho e ke e buang hore ke reng. Angazi ungizwa kahle na. Ngifuna mina ungizwe kahle uma ngikhuluma nawe. Le nto likwazi ukuthi ingene kuwena ngaphakathi. Akithi uNkulunkulu re ke reng? Why kwamele thina into yethu yokhokho bethu siyeke uma amaRoma ewusebenzisa umuthi? Why thina kumele siwuyeke umuthi uma iPope yesibili yaseRoma bekumuntu omnyama? Why thina kumele siwuyeke umuthi uma uZakewu wathi makunzima efuna ukubona uJesu agibela isihlahla esumuthi? Ngiyabutha bana besu, why thina kumele siyeke umuthi uma uzaka by the time bekunzima akhuleke etempele eshisa impepho? Then thina namhlanje awatlameya re sebedise dipheko, amabhizinisi ayawa, uzimile umzalwane, impilo yakho namhlanje imile because of o ile a tlohela o ya hae. Lebitso la Modimo le bokwe. Uye wanyanya amathuna kini, namhlanje impilo yakho imile. Bekubabaza ngalana ngala, unikezwe amandla ethonga lakini. Leli thonga lakini lakuyeka ngoba wena ungena enkonzweni e-wrong, lakudede laphuma kuwena. Since from that day wabecome umzalwane, wafundiswa ukufasta ukuthi ungadli 40 days, wahlupheka lo ufida jwale. Kwakungathi lokhu kufasta kwakho kukwenza ukuthi kubize inkinga more. Libitso la Modimo le bokwe. Ingakho la kule nkonzo sifasta ungathi siyahlanya. Lebitso la Modimo le bokwe. Motho o ja dipilisi tsa tswekere, o fastile 40 days, ka mora 40 days fela ke lefu la hae. Lebitso la Modimo le bokwe. Awumutse umuzwa kahle umkhulu, awumbuze umakhelwane noma awuzwa. Uzogqwalisa nje inamba kubamfe mpephe ngwanaka, uzogqwalisa nje inamba, awumbuze. Lebitso la Modimo le bokwe. Bantwana bethongo, bantwana bethongo, bantwana bethongo, ningizwa kahle? Uma usebenzisa lempepho, akusikuthi umsebenzi oyenzayo ukubiza abantu abadala kuphela. Lempepho uma ila uyisebenzisa, it purifies le ndawo le ukuyo, ukuthi maye ukuthi kunemimoya noma i-energy e-wrong la ukhona, iyakwazi ukuyikhipha ihlanziye. Angazi ungizwa kahle na? Uma kuneyinkinga ekhaya, nihlala nilwa, nihlala nilwa, uloku zimile, oh uNkulunkulu wase-Israel, kana kwate bashapana ka dibhomo, nilwa wes, oh uNkulunkulu wase. Lebitso la Modimo le bokwe. Kodwa le mpepho le, uma ukhuluma nayo, uyitshela ukuthi kunzima la ekhaya, awulungise la kulomuzi, iyakuzwa lempepho. Akithi uNkulunkulu ke, iyakuzwa lempepho. Uma lempepho le ikuzwa, uzobona kuyaqala manje kuyancipha, kuyaqala manje kuyancipha. Libitso la Modimo le bokwe. Thina e-Afrika besingenanto ekuthiwa i-anger, besingena depression, besingena anxiety, besingena ma-suicidal thoughts, batho ba ipolayang all the time. Igama leNkosi malibusisi. Kodwa ngoba salahla into yethu, that's why namhlanje ubaba ona 60 years uthi wayiqhamuke kathapho. 60 years, Modimo wa ka, 60 years o tswa ikgamme ka thapo. Lebitso la Modimo le bokwe. Ikhona into esayilahla, ikhona into esayilahla. Umuntu uma ngaphakathi enenzondo ngobundabuko, lo muntu kumele agabhe up until lento iziphele ngaphakathi kuyena. Ana ungizwa kahle? Uma lo muntu kuyikuthi ngaphakathi kuyena, ngwanaka, ukwatile, une-depression, unani ntho ibinesaliyo yeo, uma ingqondo yakho izulazula, ubusebenzisa isisu ukline yonke lokudla lokho kula. Sometimes umuntu udla inyama yenkomo, uyithola ka-Shoprite, angithi kunjalo? Le nyama yenkomo uyazi isukaphi? Inkomo yakhona sometimes yafa kabuhlungu. Engibatla uruta today, njengoba le nkomo yafa kabuhlungu, uma le nkomo le uzoyidla, lento loya moya uyaku-affecta. Akithi bangikudla gore ke reng. Uma le nkukhu oyidlayo kuyikuthi zisuka somewhere kude Africa, mo e leng di kgaolwa ka dilepe, e shwele bohloko ntho eo. Uma le nto le ibuya kuwena iyaku-affecta negatively. Ana ungizwa kahle? Akithi phela ngikudwa na? Wena ojani nami everyday angazi uyangizwa na? Sometimes impilo yakho kuyahlangahlangana kuba nzima, ugijimisa abantu abatla ubulaya, kanti lento wayidla o tlametse dijo tse o di je, ha o fetsa o clean futhi ngaphakathi. Ingale ndlela e-Afrika besiphila ngayo. Angazi uyangizwa na? So ubani awugabhi, awuklini, uphila nje. Even nokudla okudlayo kubuye futhi ku-affecte ngokwakho. Angazi uyangizwa na? Ha motho a tshwere ke depression, o mmotse o depresswa ke eng? O mongwe akazi. Ngi-depressed nje. Lebitso la Modimo le bokwe. And abantu abafayo because of depression, abantu ukuthi kaningi ke batho ba e leng gore ba kgale ba na le ditšhelete maphelong a bona, mara ha sa bona o etsala. Lebitso la Modimo le bokwe. Abanye bangenwe ispirit sokuba greedy. Eya ke tseba nkutlwa na? Angazi uyangizwa na? Ake sibuyeleni embo, sibuyeni emasiswini, sibuyeni kwantu, sibuyeleni emathongweni, impilo yethu yoba ngcono, yoba ngcono impilo yethu. Babukeli emakhaya, sanibonani, dumelang, avuxeni and hello. Umkhulu Woti from 131 Marshall Street, Johannesburg, CBD. La sitholakala khona singase Gandhi Square, rightly in Eloff neMarshall. Ila sitholakala ngakhona bakwethu. Sise singase Gandhi Square, ila kona inkonzo yethu isuka khona. Ngisuka from ibandla elibizwa nge-Imvuselelo African Traditional Church. Imvuselelo African Traditional Church ibandla eleza kimi ngombono. Wathi umoya kimi kufanele ukuthi ngivule inkonzo ezobuyisela abantu emasikweni. Wathi umoya kimi kufanele ngivule inkonzo ezobuyisela abantu emadlozini wabo. Le nkonzo le inkonzo yamadlozi. Le nkonzo le inkonzo ebuyisela abantu emadlozini wabo, ebuyisela abantu ey'ntethini nasemasikweni abo. Lena inkonzo yamasiko. Njengoba ungibuka usemakhaya mntana kababa nomntwana ekhehla nomntana kaNkuluNkulu, ngicela uyazi ukuthi lana kule nkonzo le sikhonza nawe, sikuvulele izinto zakho ngendlela yama-Afrika. Sikhonza nawe, sikulungiselele izinto zakho ngendlela yabantu abamnyama. Uma ngithi ngendlela yabantu abamnyama, ngisho ukuthi ngendlela yesintu. Sikusebenza thina la ekhaya ngemithi, sikusebenza la ekhaya ngeyiwasho, sikuphakamisela izinto zakho, sikuvulela izinto zakho ngendlela yase-Afrika. Manje ngiyakumema, ngiyakubiza mntwana wekhehla, la ukhona umema umkhuloti. Imina mqamba indlela walendlela, imina mqala indlela walendlela, imina muntu oqala nqa emhlabeni wonke jikelele oyenze ibandla elisebenza ngomuthi, ngoba lento ngiphiwe, ngoba lento ngitsheliwe, ngoba lento ngibizelwe. Mina angisebenzi njengabafundisi abathi bona baqinisa abantu ngamanzi, baqinisa abantu ngama olive oil, baqinisa amanzi abantu ngamanzi ngama olive oil, things like that. Balokhu bethi they have ama anointing oils i5 noma i20 are different. Balokhu bafaka ama anointing oil a red, anointing oil blue, anointing abathini ama olive oil a red, a blue anjani, balokhu ba mixa nalama anointing oil athengiswa ema chemist. Angikwenzi lokho mina. Mina ngisebenza abantu ngemithi, ngisebenze abantu ngeyiwasho. Uma ngisebenza ngamafutha, mina ngisebenza ngamafutha asuka ezihlahleni, asuka ezihlahleni. Ngisebenza ngamafutha asuka ezihlahleni ezivula impilo yomuntu. Lento le yami ngayiphathiswa uma nginikezwa amandla amathonga. Amathonga anginikeza amandla. Ngihambile ngiyokhuleka emfuleni. Uma ngiyokhuleka emfuleni, umfula wayenza imihlola. Nganikezwa isiphiwo samathongo. Lesi sipho ngasiphiwa amathonga nezingilosi zikaNkuluNkulu. Yingakho namhlanje abantu beza la ekhaya bayaphumelela. Abantu beza namhlanje into zabo ziyalunga. Abantu beza namhlanje la ekhaya bathola imisebenzi, abanye bathola imishado, abantu abanamadliso bagabha amadliso. Kunabantu abagabha amafutha la ekhaya asabekayo. Kunabantu abagabha imali, umuntu uvalwe ngemali. Kunabantu abagabha ikhiya. Kunabantu abagabha izinto, intambo eyiboshiwe. Kunabantu abagabha amabhodlela. Kunabantu abagabha igazi elimnyama la ekhaya. Ukubonisa ukuthi lento lena ikhona, iyasebenza, iyaphila. Manje namhlanje ngiyakumema. Ngumemela mntwanami usuku olunamandla kakhulu, i-31 zika December. I-31 zika December. Ngeyi-31 zika December kuyonqamuka amaketango, kuyovuleka iminyango evaliwe, kuyovuleka iminyango eyavalwa abantu. Kuyokhanya, kuyolunga, kuyophakama. Ngeyi-31 zika December kuyokwenzeka imihlolo ongakaze uyibone phezu kwempilo yakho. Ngiyakumema, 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 ngiyakubiza, ngiyakumema. Ngeyi-31 it will be a very prophetic night, a very prophetic day. It will be the day of miracles and power. Ngimema bonke abantwana bethu abase Cape Town, East London, Durban, Western Cape, Eastern Cape, Northern Cape, Pretoria, Mpumalanga, Witbank, Secunda. Ngiyanimema. Ake nizeni. Abantu base Cape Town ngifuna bayazi ukuthi uNkulunkulu wenze imanga, wathi kimi ngeFebruary I have to be in Cape Town. February ngiyeza eCape Town. Manje bantu base Cape Town ngifuna nize, ngizoba ne-meeting nani, ngoba February, first week of February I'll be in Cape Town. First week of March I'll be in East London. Second week of March I'll be in Durban. Wozani, wozani kulo msebenzi omkhulu kangaka. Ngiyakumema, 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 ngiyakumema. Ngeyi-31 ngizabe ngiphethe insebenzo enkulu. Leyo nsebenzo leyo mntanami is just 200 rand insebenzo yakhona. 200 rand insebenzo yakhona. Insebenzo yakho is just 200 rand. Entrance is for mahala. Ukungena enkonzweni akubhadaliswa muntu. Ungena mahala. Uzothatha ibusiso zakho. Kumele ngeyi-31 ube enkonzweni. Uma usenkonzweni ngeyi-31 usuke unquma uqela amaqela uphakama, ngoba uma ungekho enkonzweni ngeyi-31 abathakathi laba kuvala khona. Ngeyi-31 mntwana ungaye endaweni zokuzijabulisa uthi emathaveni. Don't do that. Iba endlini kaNkuluNkulu. Iba endlini kaNkuluNkulu. Angeke uyisole. Ngeyi-31 ngifuna ungiphathele mntwanami iy'cathulo ezintsha. Brand new shoes. I don't want icathulo ezidurayo. I don't want icathulo. Ngifuna nje iy'cathulo ezintsha. Lezi icathulo ezintsha oza nazo ngizozifaka impande. Njengoba la ekhaya senza ngey'mpande, ngizozifaka impande noma iswasho noma umuthi noma isihlahla. Le mpande engizoyifaka kulesi lesi sakho lesi, ngifuna ukizwe kahle, iyona mpande ezovula unyaka wakho ka-2024. Uzofaka lezi ziqathulo lezi for 7 days. For 7 days uzifake lezi ziqathulo zonke. Ngizosifaka impande ngaphakathi. Le mpande le mntwanami uzofaka iqathulo zakho. Umoya uthe kimuza ngesiprofit, wathi umoya kimi umuntu uvalwa from phansi ey'nyaweni zakhe. Yingakho labantu behlupheka kangaka, yingakho labantu impilo yabo ingayiphambili, yingoba bavaliwe, kodwa bavalwe ey'nyaweni zabo. Akithi nkutlwa gore ke reng. Njengoba uvaliwe, wavalwa ey'nyaweni zakho. Mawuqeda kuvalwa ey'nyaweni zakho, le nhlabathi yathathwa yafakwa imithi, yayolahlelwa emanzini. Le nhlabathi yathathwa yayogubhela esidulwini. Le nhlabathi yathathwa yamikisa namagazi ey'lwane. Bahlaba bathi bafuna ukuthi impilo yakho ingayiphambili. Bavala, bavala ngemithi yobuthakathi, bavala ngey'ntambo. Uboshiwe njengoba unje, kodwa umoya uthe kimi uphathe iqathulo ngeyi-31 uze nazo la ezintsha. Lezi qathulo ezintsha, mntwanami, ngizofaka impande ngaphakathi. Le mpande engizoyifaka ngaphakathi, le mpande engizoyifaka ngaphakathi, kuyonyiwa, kuyoba kubi kakhulu. Kunabantu ulalwa izinto ebusuku, awuyazi lento le ukuthi kulala isuka kuphi. Ulalwa yipoho, ulalwa imikhovu, ulalwa yinyoka, uphupha usemanzini, inyoka ikurounda, ikulala. Imimoya yonke ubumnyama leyo, imimoya yonke le kaSathane. Manje ngiyakumema, ngiyakubiza ukuthi mntwanami, ngwanaka, mntwanami, ngwanaka, mntwanami, ngwanaka, ngeyi-31 ngizokufakela le mpande enqathweni zakho. Lezi qathulo zizoletha ama-promotions phezu kwempilo yakho. Lezi qathulo uzohamba ngazo uma uyomaketha. Lezi qathulo uma uya kubhizinisi yakho uzohamba uyifakile. Njengoba ibhizinisi lakho livaliwe, kuyovuleka. Lezi qathulo uzohamba ngayo uma uzohamba ngazo uma uwumuntu ogijima ama-court cases. Lezi qathulo uzozifaka, mntwanami, uma uya anywhere la ufuna ukuya khona. Fona njengamanje uma kuyikuthi ufuna more information, noma WhatsApp, i-call center ivulekile. Sise 131 Marshall Street, Johannesburg CBD. Umnikelo wakho for that day is just 200 rand wokuthi izinto zenzeke. So phatha inkonzo lana ngeyi-31, kuyovulwa ekuseni iminyango ukuze ukwazi ungene, mntanami, ngeyi-31. So phatha inkonzo ebusuku up until kuse. So ibamba le nkonzo from ebusuku 6 to 6. Sizabe sikhuleka, sibiza amandla, sibiza impilo, sibiza ukuphakama, 6 to 6. Then ekuseni before hamba ngiyokugeza, ngiyakugeza, ngufaka ibhavu lenhlanhla, ngufaka ibhavu lokuphumelela, ukuthi the year 2024 akube unyaka omuhle, the year 2024 akube unyaka wempumelelo, the year 2024 akube unyaka wezinto ezinhle nokuphumela phezu kwempilo yakho. Umkhulu Woti from 131 Marshall Street, Johannesburg CBD. Ngicela ufone uze. Uma, mntwanami, ungayizwa i-direction kahle, ngiyayiphinda futhi: sise-131 Marshall Street, Johannesburg CBD. Woza nabangani bakho, woza nemndeni wakho, woza nabagulayo, woza nomuntu ongaboni, woza nomuntu ongezwa. Come with the blind, the sick, the disabled la enkonzweni, sizokukhulekela. Your life will never be the same again. Ungakhohlwa iskipa samandla nasi se-Imvuselelo African Traditional Church. Lesi skipa sithi 2024 unyaka wami, 2024 unyaka wakho. Lesi skipa si-order, sidonate, mntwanami, kuze impilo yakho ikwazi ukuthi ibe right. Vumisa ithonga leskipa lesi. Leskipa sifake uma uhamba uyofuna umsebenzi, uma ugula, uma uhlusha izilwane. Faka leskipa lesi, mntwanami. Leskipa siyovula into zakho, leskipa siyokukhanyisela amandla khona. Leskipa lesi siyovula into zakho. Ngeyi-31 silana ensebenzweni. Umnikelo is 200 rand, uyafika la ekhaya. Entrance for free, it's mahala. Wozokhuleka nathi. Umkhulu Woti from 131 Marshall Street, Johannesburg CBD. Ngiyabonga, ngiyakumema, ngiyakumema, ngiyakumema. Asihlangane khona e-131 Marshall Street, Johannesburg CBD. Siyabonga.